Njengoba kusuku lwesibili zibuyile ezokuthutha ezihamba emkhathini esikhumulweni sezindiza iOR Tambo sengene ekudedelana kuso izindiza ezevile kwezingama-30. Inkampani engamele izikhumulo zezindiza kuleli ithi zonke izindiza sezingatheleka eNingizimu Afrika, kepha-ke amazwe athathwa njenganobungozi azoqashwa ngeso lokhozi. International travel from countries listed as having a high COVID-19 infection and transmission rate is prohibited, except for business travel, which may be allowed with the approval of the cabinet member responsible for home affairs, in which case such passengers must comply with the stipulated requirements. People coming for business, for research, for arts, for sports, for those categories that were clearly articulated are allowed to come to South Africa, and it is not the airlines that are restricted, it is leisure travelers from high-risk countries. Nakuba izakhamuzi zakuleli izwe zinganqatshelwe ukuvakashela kwamanye amazwe, Ungqongqoshe umbalula unxuse ukuba zigweme ukuya emazweni athathwa njenganobungozi. Nakuba kunexhala lokuthi singase siqubuke ihlandla lesibili isivunguvungu se-coronavirus, ikhona inhlansi yethemba njengoba ziqhubeka izinhlelo zokubuyisela isimo kwesejwayelekile, kwazise imizamo yokunqanda leli gciwane ikhahlameze imikhakha eyehlukene ezweni.